Zuzifa, iphi original will? Angikhululekile emoyeni wami, I need answers. Iphi original will? Uthule ngoba uyitshela ukuthi ngiyifake nje yentombazane yakwaMasha ezoclaim ukuthi izalwa umntwana. As long ngisaphila, ngisaphefumula, I won't rest. Ngafikelwa enye yamakhosi engibethe yangiyalela into ekufanele ngizenze ekufanele ngakwenzi. Amongst those things yabala ukuthi fanele uye kaMaster, and I noted those things. Wangikhombisa nje into eyiningi nokuzokwenzeka nokunjani njani. Okay, fine. Kuntambama nje ngibhekile ngasala ngithi wow. Kuthe kusuka lapho ngayikhohlwa nje lento yokuya kaMaster, nganaka lokho ekuthiwa angingakwenzi okuyizinto that I was planning to do, hoping izinto ezizongisiza. So mangabe-ke ngitshela ukuthi ngingenzi, angifunanga nokuyixaka ngoba ngazi ukuthi ngizobe ngiyidlalela ngesikhathi nje, angeke kuphumelele. Then 2 days after kwafika umyalezo from omunye ubhuti nje ethi ngiyacela lento engikutshela yona ungayitsheli umuntu, ungangibulalisi. Ukhona kwiwili kaMntwana waphinda ngena, wena no Sisi Sibongile okumunye wabantwana baphinda ngena bangaphandle, nikhona kwiwili. Awu, ngikhumbula ukuthi no wonder bengitshela ukuthi ngiye kaMaster. Kodwa manje mangikhona, how come ungekho nje noyedwa ke wangihlebela ngoba khona phela sebeke bayibona. Hayi, ngathi inkulu le ndaba, nanokuthi nje umuntu aza ncenga ukuthi ngingalinge ngiyikhiphe ngimbulalise. Kanti yini lengake ifihlwa kangaka? But ngabonga ukuthi ngitholile i-reminder because bese kuyinto vele sengitsheliwe ukuthi angi-understand ukuthi what is it about. Ayi, ngihambe ngilinde ngithole imali yeqolo ngigibele ngiye eThekwini. Mangifika kaMaster, ngiqale la eGoli kaMaster, bathi hayi ifayili ise-KZN, angeke bakwazi ukungisiza, banginikeza i-file number bathi ngiye khona. Mangifika-ke ne-file number nangempela bangikhiphela. Ntombazane nje yayingisiza, yayi-right, yabuza ngihlobene kanjani nalo muntu, ngayibriefa nje nge-story, awuyazelwana nesimo sami. Yangibhekela, yasho ukuthi awukho, ngoba ngimtshelile ukuthi ngine-idea ukuthi ngingaba khona mina no Sisi Sibongile. Wathi hayi, uSibongile ukhona, welakho igama elingekho. Ngathi mina hayi, okay-ke sengiyomazisa because I believe ukuthi akanalwazi. Ngangakhathazeka nje emoyeni, ngayitshela ukuthi maybe they wanted me to see this, there's something enye ezayo abasazongikhombisa yona. But it's too much of a coincidence ukuthi ngathola this message spiritually and this confirmation through a messenger, and told ukuthi there's nothing coming out of that. And then I came back to Joburg. Ngilale mase mangiphaphama kube khona into ethi nje awubuke kabusha le will, because ngase ngiyifundile nje all the way through. Mangibheka, ayibo, nama signature awafani wonke from page 1 to the last page. Lo muntu wayisayina lana wayithwenzani. Khona nje nomunye wama witnesses uMbango Isibongo, buye kugcinwe ngo-O
kwenye kubuye kugcine ngo-I. Akekho umuntu othi esayine isignature yakhe akhohlwe ukuthi ugcina ngayiphi letter, u-O noma u-I. Hayi bo bafethu, ngithi angiphinde ngibuze, yiphi original will? Because if i-original will ingavela livela igama lami, iyona into enganginikeza i-closure. Ngisho ngathiwa igama livela kuthiwa ngishiywe neduku lokusula amafinyila, it doesn't matter. What matters is that igama lami liyobe lilapho. Sekuyomele achaze phela lo mama othi uyangizala ukuthi ze libe la igama lami lifunani. Ungaze lapho baba hlonipheke kangaka nodume kangaka ezweni ukuthi sengabhalela lami igama. So angikhululekile emoyeni wami. I need answers. Zuzifa iphi original will? If uthi awuyazi wayesubmit uyithathaphi lena lama signature njena. If you may answer me on that one, I can be relieved. And ngikubiza ngegama nje because I've lost so much respect on you. Indlela owenza ngayo izinto no sekonakale ngayo impilo yami, ngenza nje ungabi nane inch of inhlonipho ukukusaba. No, awuzange wenze kahle ndoda, awenzanga kahle. And mina as long ngisaphila ngisaphefumula, I won't rest. Angilala ebusuku ngiyayibuza ukuthi hloboni yabantu lena. Ngiyayibuza ukuthi yini kanti lengaka these people will have to lose if they were to acknowledge my presence. Huh? Are you telling me nje wena uthule ngoba uyitshela ukuthi ngiyifake nje yentombazane yakwaMasha ezoclaim ukuthi izalwa umntwana? Is that your reason? Wena wedwa awuboni nje mina nginema signs ukuthi ngowakini. I remember this one time ngisololi, umunye wodade ethatha asimkhaphe yobingelelo anti wakhe. Sihambe sifike khona, siyangena sibathathu. I was the third one to enter the house. Masingena endlini singihlala phansi, ngathi ngihlala nje usisi wakhona okholile nje asukuma ngeenyawo engikhomba ngezandla athi uphumzile ke lo, uphumzile lo, uphumzile lo, elokho ephinde njalo excited ejabula ngazi ngathi ubonani. Hawu uphumzile ungenile emabaleni akithi. Abuya athi ngiyaxolisa ndaba ezithani khonjwa ngesani ngomunwe nini. Uphumzile lo engikhomba ngenqindi ejabula usisi wabantu akangazi. Ugogo wakhona kulowo muzi naye ehleli la komunye wosofa. Angibukisisa athi yena abeka isandla kanje athi hayi mina ngibona umntwana omkhulu uNdlovukazi uMagogo la. Hawu sanjela uMagogo uNdlovukazi saze sabakhulu. Ngiyaxolisa ngane yami ukukubuka ngibeka izandla angisaboni kahle emehlweni. Wena Zuzifa awuboni lutho, awufune kwenza DNA, awufune lutho, uthule nje ndoda. Hayi ngeke mina lento ingenza ngize ngisole ukuthi kwayiyona leyo DNA unalo lo gazi ke la khona lapho ukuthi ngizokwazi ukuthi ngiyihlole nawe. Akugona phela ukubaleka komuntu lokho. Hayi ngeke, this is too much. And as I'm saying nje kuningi engikwaziyo engitshelwa khona ngamaphupho nezibonakaliso okuyi amahlazo. So lento lokhu yenza ngisho ngithi ngiphila kanzima ngiyahlupheka.
mangibuza ukuthi yini engenzeka ukuthi ngikwazi ukuthola ukukhululeka kuthiwe wena umuntu okufanele ngizwe ngawo, wena uthule engathi awukazi existe, ngizogcina ngikhuluma ndoda. Awubone wenza njani? It's either uyangibulala nje kucaca ukuthi ngifile ngoba ngifile ngiphila. Hayi ngikhathele manje angisafuni.